ekukhuleni kwami after ugogo wakho umakoti kamkhulu wakho ashonile, umkhulu wakho wanginukupheza ngokhocansi, ngakhulelwa wena. So ingako vele sonke isikhathi kade ngikubuza ukuthi uphi ubaba ungafuni ungitsheni lokhani ususashona, noma sengikubuza ukuthi okay useshonile ngicela ukwazi abantu basekhaya mhlawumbe ngenzele isiko because akaze ngenzelwe amasiko. Hlezi kizo izingane esikoleni zikhuluma ngobaba bazo, nami ngibe naleya ntshisekelo ukwazi nami ukukhuluma kontanga bami ngobaba bami kodwa ngingakwazi. Sonke nje lesikhathi ngingane yamkhulu mina. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, anginibingelele, ngiphinde nginamukele kwa Black Life TV. It's me myself uSibusiso Shabalala, ugaqele emkhontweni otuze emntwini suka uswala kahla lensizwa madoda untombi zimqomo ebusungu bemini isaba amasokwazo. Now uyazi mangivela escreenini sakho it's all about indaba ezishaqisayo, kodwa egcineni hlezi kuzoba khona isixazululo ukuthi lezo ndaba sixazulula kanjani. Ungakhohlwa ukuthi uma ngibona nje ngivela ungiphu like, ucomment, ushare. Siphinde sabuya futhi nalo lohlelo lakho lithanda kakhulu elithi Sikhipha Imfihlo. Namhlanje sibhalelwe uma wami la uthe kunemfihlo afisa ukuthi azosisherela yona. Ngiyacela ukuthi la ukhona njengamanje unganyakazi ngoba ngenzeka ukuthi lento azoyishare into ekwadlula kuyona, noma into odila nayo manje, noma into esazodila nayo. You will never know. Basho njalo indlebe ezikhanyelanga. Sawubona ma uyaphila? Ngiyaphila baba njani? Ngiyaphila. Sacela utshela umbukeli ekhaya ukuthi ubani wena. Igama lami nguMbali wakwaDlamini, ngisuka endaweni yaseLamontville kaGijima. Ukhulele khona? Yebo ngikhulele khona. Okay. Mhlambe uma ukhule ehlala nobani? Ngikhule ngihlala nabazali bami, uma nobaba, bengiyimina ngedwa ingane. Ngakhula ngihlala noma nobaba, umama wami siyashiya emhlabeni, ngasala nobaba kuphela ke manje. Wasala nobaba kuphela? Yes. Okay. Okay, so uthe uma ukhula waphinda waba nomuzi khona noma usahlala kini? No, ngisahlala ekhaya. Okay. Ngisahlala ekhaya ngoba bengisele nobaba nje. Usele nobaba nje? Bengisele nobaba nje ekhaya, akekho nje umuntu ekhona. Besizwa besintu kwashona uma. All right. Okay, ngisacela utshele umbukeli ke njengamanje ukuthi thina njenge Black Life ubufisa ukuthi sikusize ngani namhlanje? Ngizela ekhaya ngoba ngifuna usizo la. Kunemfihlo enginayo kundodakazi wami. Ekukhuleni kwami ngikhule ngihlala nobaba, akekho umuntu nje bengihlala naye bekubaba kuphela. No ekhleleni kwami nobaba kuye kwaba khona isimo esesenzeka. Ngesikhathi sengikhula ngithi ngihlala nomuntu wesilisa kuphela, ngathomba, kusho ukuthi mangithomba vele ngithombela phambi kwakhe yonke into ngiyenza la phambi kwakhe uyena okhona. Then kusho ukuthi mangikhula yena uthe mayibona bona isithombe sika mama wami kumina. Ebona isithombe sama wakho kuwena? Yes. Okay. Then ulokho wagcina esenginukubeza ngaleyo ndlela leyo ke ukuthi agcine selala nami, and kwaba sekutheni into ngendlela angisabisa ngakho ngisabisela ukuthi ngingayixoxi lento ngaze ngiyitshele umuntu. Nami ke ngokuthi ngiyabona ukuthi yena umuntu enginaye la akekho omunye umuntu enginaye futhi engakhuluma naye nengakwazi ukuthi ngishare naye lesi simo, ngathula. Ngangakwazi ukuthi ngitshele umuntu until I found out ukuthi ngikhulelwe. Ekukhulelweni kwami ke ubaba uthe noma sengibuza ukhona ke vele umfana engangimqomile vele but angizange ngilale naye. Okay. But kubaba ngoba sengisabusha ukuthi uyena ongikhulelisile ngathi lo mfana lo. Kanti le umfana kwayengekho eduzane ke vele ke naye wayengekho ukuthi for ukuthi ambize enzokuphilizisa. Ngakhulelwa ngamthetha umntwana wakhula, umntwana wakhulela la ekhaya. Umntwana uthe mayekhula ngokubaleka ukusabela isimo sakhe, ngamthatha ngamse boarding school. Ingane yami ikhulile boarding school nje, ithe nje imisiqala isihlakaniphi siloku ngibuza ubabwayo ke ingane, uyazi nawe ingane lezi namhlanje ziyabuza. Loku ngibuza lo ngifihla ngishona ngapha ngithi ushonile, ngisho izitori ezahlukene ishonele nale because angazi ngizokhuluma ngithini kuyona. Ngiyakuzwa usho esitorini sakho uthi ubaba wakho walala nawe. Waze wakhulelwa. Yes. Then ubunomunye umuntu othandana naye. Wathi ingane eyakhe lo ubuthandana naye. Yes. Okay. So uthawukaze walala naloyo.
bengaze ngilale naye. Lokho ukuthi ingane eyakhe ubutshela ubaba noma naye ubeyazi ukuthi ingane ubumtshela naye ukuthi ingane yakhe. Cha bengangikwazi vele ukumtshela cause vele akaze silale vele yazi lokho lo mjolo weingane yes lo mjolo lo nje ngangenzela ukukhohlisa ubaba ngoba phela ngazi ukuthi ngizophendula ngizokushicela nokuthi nganginobungane ngisaba nokusaba yes ngekho umuntu like engikwazi ukuthi ngishare nayo yonke into yiphela la kuthina naye la endlini. Ubongenayo umngane nje mhlawumbe uhlala naye ungakwazi nje ukuthi ukhulume naye. Ngikhule ngene umuntu abangane kakhulu. Ngikhule ngene umuntu abangane umngane ehlala ekhaya isikhathi esiningi. Vele namanje ngiyawuthanda into zangithanda nje ukuzula. Baba wakho umuntu kanjani? Baba umuntu ohloniphekile kakhulu. Umbuka nje ubaba nje. Baba umuzo nesidima nje uzothile nje. Nawo ngathi umbona ukuthi uyahlonipheka nawe. Ubona ukuthi nomakhelwane mabembheka nje ngeke bazi bamcabanga lutho. Lutho baba nje uhloniphekile nje. Le ndaba kusho ukuthi nje bikuhlukumeza. Ibingihlukumeza kakhulukazi khona umntana masezongibuza ukuthi ubaba ubani ngiyafisa ukubona ubaba ngamtshela ubaba washona ubaba wakhe akasekho ngichaza izitori ezingekho because ngiyasabela ukuthi mase ngimtshele kuzoba kanjani nokuthi futhi uyazohlala la ekhaya bekunzima kumina. So naye ubaba lo akazi ukuthi ingane yakhe akazi. So wena ubufisa ukuthi kahle thina senze kanjani singenelele kanjani? Bengifisa uBlack Life ungisizela ngoba ingane yami manje sina 19 qedile ikusise varsity manje isibuyele la ekhaya manje. Manje sengifuna ukuthi manje ibuyele la ekhaya izohlala ekhaya ibisiyalazi iqiniso ukuthi olalo nje ade ngimfihlele bengimfihlela iqiniso ngoba bekubaba wami umkhulu wakhe lo beclose naye kakhulu ukuthi uyena baba wakhe. Manje bengisaba ukuthi abuyeze la ekhaya ingakho bengimhlalisa ema-boarding school isikhathi eside ngingafuni ukuthi akeze ekhaya. Ubudlelwane bengane yakho nomkhulu wayo basondelene abantu abazwanayo? Yes besondelene bezwana. So manje ubufisa ukuthi ungane uyilethe la ukwazi ukuthi uyichazele kahle? Yes bengifuna ukuthi ngimchazele iqiniso azi ukuthi kahle nje ade ngifihla ubaba wakhe ayingoba bengimthanda ukumfihla but bengimprotector naye kule nkinga le nenokuthi bengakwazi ukumtshela iqiniso ukuthi kahle ubaba wakhe uyena umkhulu wakhe loseduze kwakhe. Ubuyiprotector ngokuthi ungamtshela ukuthi ubaba wakhe ubani? Ubusabani kahle yipi into obuyisaba ukuthi mawumtshela mhlambe kuzokwenzakala kanjani? Nanokuthi angithi lento vele ngiyifihlile vele nanokuthi lento eyenzakala kumina wathi ubaba uphinde futhi uyenza nasenganeni yami because nama ngisamthembi phela amakwazi ukuthi enze into efana nale manje le ngane bengizoyiletha kanjani la ekhaya. Iyo ngiyaluza udaba lwakho. Awucabanganga kodwa uke emaphoyiseni because wawuzosizakala noma ngathi ukusabisa kangakanani but mawungatshela amaphoyisa wawuzosizakala noma wawusaba ukuthi mhlambe mawutshela amaphoyisa uzobe esebuya ke uzobe usungasakwazi ukuphila wedwa mhlambe ukuthi uzisupport into kanjalo. Ngalesa sikhathi lesiyana akungifikelanga because ngangibona ukuthi uyena umuntu phela engiphilela into engimaziyo and the way washo wakhona wathi ngatsheli umuntu ubona mawusatshisiwe wakhona nensongo nani ukuthi ungitshela ukukhuluma lonto le uzokubulala naleyo ngane leyo yabo konke nje lokho nje nawo ngithi ngimprotect angafuni ukuthi akeze wakhona la ekhaya ngoba ngangisabela into enje ngangisabela impilo yakhe nani yami futhi. Okay so emva kokushona kwama wakho ubaba wakhe akaphindanga waba nomunye unkosikazi wavele wabona nje unkosikazi la kuwena? Akaphindanga abe nayo unkosikazi. Hayi asingabusapholisa amaseko. Bukele Black Life. Ngicabanga ukuthi uyaluzwa udaba likasisi. Lika mama ukuthi limi kanjani. Njengamanje sizohamba ke siyolanda ingane. So wazi ukuthi umama geqa amagula ayichazele ukuthi kahle kwenzakalani. Wena ongasendla cela sibuyele naye. Bukele makaya. Sesiphinde sabuya uyabheka njengomgogodla njengoba sithembisile. Siyabonga kakhulu ukuthi uhlalile wasilinda futhi sase sabuya. Indaba bengakapheli iyaqhubeka. Njengamanje sesibuye naye ke usisi uzozwa udaba uma ekade engitshela lona. Usezotshela yena ke manje direct. Uyaphila sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sacela utshela umbukeli igama lakho. Igama lakho usuka kuphi? Igama lami nguNonhle wakwaDlamini ngiqhamuka eLamontville. Egijima
kagijima. Kagijima. Yebo. Okay. Yamazi umama. Yebo ngiyamazi. Umama ngizalayo. Mama usaright? Ngisacela ukuthi utshele usisomncane le ndaba kade ungitshela yona nje kuyiqale nje ekuqaleni uze uyikhiphe ekugcineni. Nonhle. Yebo ma. Alright. Right. Qala ngokuxolisa uqala ukuthi ubone ngikubizela la. Ngiyazi ukuthi uyayibuza ukuthi ungani ngikubizelela ngibe ngikushiye endlini. Yebo. Unodaba la benkade lungihlupha vele. Yonke leminyaka ngingakwazi ukuthi ngikutshele lona. Nemibuzo kade lokho ngibuza yona ngakhona ukuthi ngikuphendule yona. Ngiqale la since ubaba engasekho emhlabeni. Ngakhetha ukuthi ubuyele ekhaya ngoba umkhulu wakho akasekho. Yonke leminyaka lekade ngingafuni ukuthi ubuyele ekhaya. Kwabe ngiprotect impilo yakho. But namhlanje ngizochazela ukuthi bekudalwa yini konke lokho. Ekukhuleni kwami after ugogo wakho, umakoti kamkhulu wakho ashonile, umkhulu wakho wanginukupeza ngokhocansi. Ngakhulelwa wena. Ngingane yamkhulu mina. Yebo. Okay. So ingako vele sonke isikhathi kade ngikubuza ukuthi uphi ubaba ungafuni ungitsheni lokhani ususashona noma sengikubuza ukuthi okay useshonile ngicela ukwazi abantu basekhaya mhlawumbe ngenzele isiko because akaze ngenzelwe amasiko. Hlezi kizo izingane esikoleni zikhuluma ngoba abazo nami ngibe nale ntshisekelo ukwazi nami ukukhuluma kontanga bami ngoba bami kodwa ngingakwazi. Sonke nje lesikhathi ingane yamkhulu mina. Ngiphatheke kabi ngifuna ngasho. Kodwa futhi ngiyabonga ukuthi ungitshene noma usungitshene umkhulu esengekho nayo ngoba benginemibuzo kade ngizofisa ukumbuza yona ukuthi uyingane yakhe uyenza kanjani into ayenzile kuwena aze akhiphe isithelo esiyimina emva lapho futhi ngijeni yongiposa ngiyohlala ngedwa la bengathi ngidahliwa ngazi baba ngihlala nawe ngikhuluma nawe nomkhulu kuphela ngazi ukuthi anginababa mina. Ngiyaxolisa ngalokho. Bengesiyona inhloso yami kodwa bengifisa ukukuvikela ngalesikhathi sana because nami bengenayo umuntu engase ngikhulume naye ngingakhona ukuthi ngimchazele inkinga engibhekene nayo. Ngangibona ukuthi uzovikeleke ungcono uhlale laphayana. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga futhi ngokwenza njalo. Ngiyasizwa nesizathu sakho ngoba bungeke wazi ukuthi mhlawumbe uyothi uhambile ungishiye naye angenze lokho akwenza kona. Ngokungivikela ngiyabonga. Kodwa futhi ngiphatheke kabi ukuthi ungifihlele sonke isikhathi le ndaba uzongitshene manje. Sengasakwazi ukuthi kube khona imibuzo engiyibuza engidinga izimpendulo zayo. Uyena ubaba omkhulu wami. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. Ngiyaxolisa ukuthi ngikunishe lo thuba lelo ukuthi ukwazi ukuthi ukhulume naye ubuze ongakwazi ukubuza kuyena. Kuyezwakala. Kuwukuthi nje mina njengoba sekwenzeke kanje besacela ukulokhunja ukulungiselwa indaba yomcimbi njengoba sengikhulile ngiyevarsity manje ngani besacela ukuthi ngi-introduce kwabantu abadala ngoba ngaze ngi-introduce kubona ingaze ngifike nezinkinga ngizoqala ukusebenza maduze ngenzeka kube ngibe nezinkinga lapho nalapho so bengicela ukulungisela into zami ngingaze ngikhule nami ngibe nomndeni wami. Noma ngazithi ngizoqala ngalaphi kodwa ngizozama ukuthi ngihlanganise abantu abadala laba sekhona uma bekude ngizama ukuthi ngibasondeze sizwe ukuthi bazothini.
Ngiyabonga kakhulu. Angikubuze ma, ngiyabonga kakhulu ukuthi u-understand umama. Yakhombisa ukuthi uthandile ngokuthi akuvikele ngokukhuselayo kusakhona nangokuthi ukukhulisa nangenhlonipho ngibona nangendlela othobeka ngayo uma ukhuluma nayo. Ngiyabonga kakhulu. Yona le indaba ebengeke kuze kube lula ukuthi uyi-accept nje kanjalo, but wena ukwazile ukuthi uzehlise like uvele uyamkele. Ngiyabonga nje kakhulu. Ma ngibuze lo obuthandana naye njengamanje mayethola ke ngale ndaba yokuthi unengane kubuza imibuzo uzobe usumisa kanjani? Waba nakho lokho naye ethola ukuthi ngikhulelwe naye ngamshaya ngomzimba nakho ngangazi ukuthi ngizothini kuyena. Wathola ukuthi vele ngikhulelwe. Kwavele bisikhulumana phela naye kusale kona phela singavakashelani naye kuba yasiphethe ngumntwana oyiphethe kahle ekhaya nje. Okay. Ngase ngimshaya ngomzimba nje kwaphela kanjalo. Wazi ukuthi ngikhulelwe kodwa angasazi isitori sithini. So nje akasekho manje empilweni yakho? Ngiyakhe sathandana. Hayi, okay, into engizoyicela njengamanje ngizocela ukuthi wenze lokho acela ukuthi umenzele kona usisi omncane. Ukuthi wena manje ngicela ukubuza ukuthi ukuze ubudlelwane bakho nengane yakho buqhubeke ngendlela obufisa ngayo, ikuphi ubufisa ukuthi kulungiswe-ke from now on? Ngoba ukhona umndeni wakho baba omunye noma ukude nathi. Because ngiyacabanga ukuthi mhlambe uma kukhona mhlambe umuntu omdala mhlambe ungase abone yini esingayenza mhlambe sinisento vele ezimhluphayo yena. Mhlambe khona mhlambe into abangase bamsize ngayo. Ngavele uyingane yala ekhaya vele nama ngazi ukuthi ngizombiza ngani njengoba ingane kamkhulu la ekhaya phela uyingane yendothakazela ekhaya futhi no angazi ukuthi yini abangayenza. So manje umsebenzi osukusalele uyabona ukuthi sekuwona futhi ukuthi uphinde uyotshela bona manje ukuthi ingane le eyala ekhaya. Angithi phela ngesikhathi ngakusho phela ngangisaba ukuthi kuthiwe ngingasho. Manje lo muntu esho njalo vela akasekho vele emhlabeni. So manje isibongo kuzoqhubeka ke manje ubiza isibongo sababa wakho kuyaphoqa. Vele behlele biza sona. Behlale biza sona. Hayi ngicabanga ukuthi udaba liphela khona la. Siswami ngaphandle kokuthi ufuna ukwenzela umsebenzi, ikuphi okunye obufisa ukuthi umama akwenzele kona noma kwenzakale kuwena from now on ukuze impilo iqhubeke kahle? Into akukho okuningi engikufisayo ukuthi nje ubudlelwano bami nomama njengoba sekuphumela into le kungabi khona okuzoshintsha okanye kepha kube ukuthi sizwana kakhulu ngoba uyena umuntu engisenayo manje. So akukho okudlula ukuthi sibambisane kulesikhathi lesidlule kusona. Siqhubeke siswana ngendlela ade siswana ngayo. Nje sibe right. Okay. Nihlala no-2 manje ngiyasizwa istory chaza. Ma wena wenzani empilweni for living? Ayoka manje akukho ngikwenza cause impilo yami vele ayikho right. Ngoba ukhenza ngisebenza. Okay. Okay. Alright, ngiyaluzwa udaba lwakho. Besingathanda ukufaka isandla mayelana nomsebenzi ukuze uzokwazi ukuthi ulungise zonke indleko ezibhekene wena nomntana wakho njenge-Black Life. Besingathanda kakhulu ukukusiza because udaba lakho elujule kakhulu. Ngabe ngiyakublame but manje ngiyabona ukuthi wawu-under pressure because wawutsheliwe ukuthi ungalingi uyisho leyo nto. Sacela utshela umbukeli njengamanje okulesimo okusona njengamanje uma-advise. Babukele emakhaya okwami ukuthi umuntu ofikelwa yilesimo sesangehlela mina ungathuli, ungafeli ngaphakathi, ungasabi njenganami because ekusabeni kwami manje umuntu bengisaba kasekho manje inkinga isibhekene nami. Bika, khuluma noma ungeke uzikhulume kubonke umuntu kodwa bekhona umuntu noma uyedwa ozokwazi ukuthi umtshele noma ubaleke police station or uzame something ezokwazi ukusiza. Sezikhona ke manje ney'nhlelo sezikhona ke manje
ezisiza abantu abahlukumezekile nabasatshisiwe. Ungathuli nesimo. Siyabonga kakhulu mama. Mbukeli unzima siyazi noma athiwa umuntu ukusabisa kangakanani. Kodwa musu kufela ngaphakathi. Khuluma nayinombani oseceleni kwakho. Ngabe umngane wakho noma uma wakho. Njengamanje ngabe siyabenza ubulungiswa. Manje ubaba akasekho emhlabeni. Sekuzofanele kuyoshelezwa phansi empepheni. Kodwa ukhulume nayinombani omazi usibhalele nathi la ka Black Life ngoba sezikhona manje inhlelo uzosizakala ungadliwa indaba uze uyofa egodini. Siyabonga kakhulu ke mbukeli emakhaya ngokusibukela nokusibekezelela nokulalela. Kubalekile ukukhuluma. Kubalekile ukuthi imfihlo onayo ngaphakathi uyibhodle nayinoma ubani osondelene naye omethembayo. Makuwukuthi awunayo umuntu omethembayo, balekela e-police station uhambe uyobhodla khona. Athenda isimo ngaleso sikhathi, ungalindi ukuthi kuze kudlule kuze kuhambele kudlule iminyaka uze uyongena egodini nemfihlo. Bhodla mbukeli uzokwazi ukuthi uhile. Siyabonga kakhulu. Siyakuthanda njengomlandeli weBlack Life. Sophinde sikubone ngeepisode elandelayo. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.